bhuti ngisacela ukushisa nawe ma bese ngikuthandani. Hawe ma. Ithome kuphela. Hawe ma. Nami ngabe ngiyasho ukuthi inkinga ngumakoti. Woza na hawe. We ngiyasaba inkinga umfazi womuntu ngeke ngikwazi ithome kuphela ngeke ngikwazi. Sorry bhuti abantu. Manje uzodlula nje la ungibona ukuthi ngiyasho ngithi ngeke ngikwazi ukushutha naleli celebrate. Kodwa mina manje kwenze njani? Njengomuntu wesilisa angincomi ngani ukuthi ngaze ngayenza into enhle ngumakoti unqaba ukushutha nale ndoda. Ukuthi cha ncoma mina ukuthi ngumakoti ongajwayelekile nje. Onqena ukuhamba eshutha namadoda amanye. Makoti kabani manje mina ngihlala cha njengomuntu wesilisa fanele ujabule ukuthi siqhanje kulesi sikhathi samanje akusavamisile. Awuncomi ngani ngicela ukuthini ukuthi ngiyiphethe kahle ukuthi nje wazwana nenhlanhla ubafu. Manje Cha uganiwe umuntu wesilisa nje awuncomi ngani? Hawu awuncomi. Angicomileke angithi ufuna ukubaleka nemali yami khipha phela imali manje ke na imali ungiduduza ukuthi engase ngayenza into enhle wona ufuna ukubaleka wona sikhuphelele nje wena lethi imali yami